Umlandeli kaKhuzani uthi uKhuzani uyafana neMamelodi Sundowns. Mawuthi uyi-competition naye akufanele ukuthi ukhululeke. Uthe yena yebo uyi-Orlando Pirates kodwa mawuthi lo competition neMamelodi Sundowns akakhululeke. So mawuthi uyi-competition noKhuzani ugade ukuthi ikhande ngalishaya kumele ungakhululeki uminci. Futhi kahle kahle uKhuzani ungamfanisa neMamelodi Sundowns. Yabona njengoba mina ngomlandeli wePirates nje yabona i-competition mayine Sundowns angijabuli. Dalo nje. Futhi nje uKhuzani uyifanela nje uyiMamelodi Sundowns nje. Straight vele nawe ihlalela le Pitori. Ngoba phela yazi umcimbi onalo umjida lo hayi. Yabona nje abanye abantu manje sekukhomba ngathi kunabantu abanyulela. Le competition ayisajabulisi, sekujabula thina kuphela nje ama-Blue Nation. Abanye hayi sebephosa ithawula. Abasayingeni ngempela futhi bayashesha ukunyula. Hayi bayashesha ngempela sebeyinyulela. Yabona nje kube kuya ngama uKhuzani unumber 6 la. Ngizombeka nje kunumber 6 until kuze kube ufiscal somcimbi. Kanti noPotso uyi2 years abo uPotso uyi2 uza kabi.